Day, one day. Nitshela umama ukuthi mama seniyahamba manje. Hawu Samkelo, konje uthe uyakuphi? Hayi nyarapha ngakibogcina mama. Okay ke Samkelo, ungahlali isikhathi lapho usheshe ubuye please. Okay mama, nizoyenza lento le onitshela yona. Nivele nihambe niyo kibogcina. Nifike kibogcina. Savele sajiva kwaze kwaba late. Manithi nibheka isikhathi. Eh, sekuwu-12 ebusuku. Umama anifonele. Yabona Samkelo, ngoba nikutshele kahle ukuthi ungafiki late manje uhleleleni lapho. Nje unganitshela ukuthi wahlala isikhathi esingaka udleni nje lapho. Ah mama, lapho bekunokudla lokhu kwamahhala. Yazini wena Samkelo, niyeza lapho kibogcina ngifuna ukukukhomba kahle. Hayi mama, ungezi kibogcina, uze lapha ngakibogcina. Bye bye. One day, one day. Ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi ngabe usubscribe ku-YouTube channel yami. Kunama-video amnandi lapha ku-YouTube channel yami. Nikhuluma nge-my first time in Jozi. Thatha lento ayinabungozi. Smash or pass. Isipoko. Stolen iPhone. Namanye amaningi. Make sure ukuthi wasubscribe ukuze ungaluzi ama-video amnandi. Igama lami la ku-YouTube uSamkelo Skits. Thank you, ngiyazibongela. Bye bye.